Kulezi zinsuku zanamhlanje sekubhubha kwasani impela, izinyembezi zibuya ngenye indlela. Mhlawumbe thina abantu abamnyama esonile impela, ngiyafunga. Ngike ngasola kwabemnyama kwenye zezinkondlo, kepha nabamhlophe kubonakala bekhala ngayo le mvula madoda. Kuke kwenzeka lokhu kwaguqubala imvula, kepha kwashintsha kwemvula kwana, kepha maqede kwabhidlika izindlu, kwasweleka imindeni eminingi. Cha-ke madoda, kulesikhathi sanamhlanje sesakhala mihla namalanga, alisekho elamahhala. Cha-ke madoda, nokukhuleka enkosini impela abanye sebekugqiza qakala, sebekushaya indiva impela, basakukholelwa khona madoda. Kepha ukuhlehla kwethu enkosini anibone ngathi khona okuzosilethela amanzi endlini impela. Cha-ke madoda, impela ngikhala ngani uqobo mani, ke niphume nike nilwe. Mhlampe ukukholwa kwenu uma ngabe kuphakama nakwesifazane impela kuyophakama uqobo. Cha-ke madoda, impela ukushintsha kwezulu sekuba ukuguquka komhlaba impela, kuna kwemvula jeza abaningi. Cha-ke impela impela amaphutha ayenzeka kulo mhlaba angathi asebuya ngenye indlela.